Lo Sandile lo ngeke afike la emasoni. Sorry baba, salungeka mfethu. Salungeka mfethu. Cha phela sisakhuluma eqala. Cha ngithi nangu uyathaba. Ningalo. Cha uyathaba, nangu uyathaba nje manje. Kulungile bafo hlala phansi. Hlala phansi. Sit down. Hayi ngamandla. Cha wena sisi wami ngathiwa wena usisi wakho wena ungathini? Phela ngadinwa phela kunendlela phela yokukhuluma izinto ngendlela e-right. Okay, mhlambe ngokwenu sisi wami wena ubucabanga ukuthi senziwe njani ke leyo? Kufanele imlinde aqala achaza qede ngoba manje yona into kade sabu sengiyabo manje sengiya-understand ukuthi why kade sabu. Cha nawe uyangicasula ukuthi indaba sonke lesikhathi angangitsheni. Sibingelele babukeli bayi Black Live TV kamo noNhlanhla Misimamelo wakaZondi sikhona ke la endaweni yaseLamontville lazivakashele khona namhlanje kumndeni wakaNgcobo sizozwa ke ukuthi ke njengoba sibhalile lezi Black Live TV iyona iphi inkinga yomndeni abafuna ukuthi sizoba sovela yona njengoba wazi ke it's our season 2 of izinkinga zomndeni asike same sengaphakathi singqongqoze sibeze ukuthi ke yini laba sibhalele yona yini bafisa ukuthi balungisela kanjani udaba labo. Konko. Salmona sisinjani? Khona igama Mamelo from Black Live TV usibhalelile. Ngicabanga ukuthi wena sis Asanda. Okay. Ihlalo. Okay, so khulumela la mnyaka. All right, thank you. Sibinde sibingelele babukeli be Black Live TV njengoba senazike ukuthi sifikile lana ke emagcekeni besimemile la ekhaya sesinaye ke usiswethu osibhalelile khona la kwi Black Live TV sizozwa ukuthi kahle kahle iyona yipi inkinga yakhe anayo phakathi kwaleli khaya sabona sisunjani. Yebo sisi uyaphila. Ngiyaphila ubani igama utshela ababukeli be Black Live TV nokuthi ubani igama usukaphi nje ungitshele ngawe umlando wakho kancane. Hayi ngibongeke ku TV na ke baba TV kodwa ke mina ke ngo Asanda wakaNgcobo esibongo ngihlala khona la eLamonti. Yes. Sikhulele lana inkosi yami ke noma kuyize ke khona lezi igeme ikhona esinenkinga eziningi sabantu besifazane inkosi yami nawe yazi bokusamncane nje nenkinga eziningi. Hey kodwa inkosi yami singabuya sithini ngeke sikubalekele ke. Ngibhalele la ekhaya ngoba ngifuna ningisize khona lemfihlo le inkosi yami engazi ukuthi ngingayichaza kanjani ngiqale ngakephi. Ngizoqala la kahle. Nginobhuti sinobhuti sashonela abazali sebancane ne. Mesishonela abazali sisome sisebancane. Ubhuti wami ebeneyindlela zokuthi like ngathini angikwazi ukuchaza kodwa ngizozama ukuthi ngichaze ebeneyindlela zokuthi afune imisebenzi ngeindlela eziningi yabo and futhi umuntu wesilisa wenza ngazo zonke indlela ukuthi umuntu asondelene naye be right kodwa nami bengizama ke ngo350 ke ngalokho kunabangani ke hlezi inkosi yami nabangani bakhe unalento leyo ukuthi afike nabangani bakhe la ekhaya yabo nje ngoba unenkinga lokuthi mesephuze afashawe blackout yabo qalale besaleke abangani bakhe ke ngoba ke vele thina sinankinga ngoba vele bayazi ukuthi abangani bakhe usihlala sodwa la ekhaya nayo yonke leyo nto hayi okay it's fine be right. Hey baqhubeka abangani bakhe belokhu bephuza la ekhaya bephuza bokungena inkinga ke nami ngoba vele nami ngiyayiphuzela ke uyazi ke ama ladies ukuthi kanjani. So hayi ke shuthi kube khona lo munye kumngane wakhe ke wehlezi njalo efika la ekhaya ke efike ethi yena ngihambe ngimthathele imali lapha kuwalethi noma ngiyithathele imali engiyifunayo kuwalethi ba kuwalethi wakhe ubhuti wakhe. Okay, uyithatha kephi imali? Lokhuzane ekamereni. Oh, kamereni. Yes, washiya khona. Umane ushiya khona uwalethi. Washiya khona. Okay. Yeah. Shekho ngimbuze mina ngithi hawu indaba kanti uwalethi wakho njalo wena mawukuthi ufika la ekhaya siyaphuza kanje nobhuduleli wena lokhu ushiyana nowalethi ngani noma mhlawumbe ushiya ngebomu noma mhlawumbe ngenzala athi hayi hamba uyithatha hayi ngithathe nangempela imali engiyifunayo ngoba vele ekhaya inkosi yami siyayisokolela ke. Hayi okay. Alokhe busy nje engithengela utshwala yabo nje into kanjalo ekuthe the other day sihleli endlini siphuza abhuti wamashaya blackout. Hey yabo kungabikho like ukuthi ish okay lo fana lo ngabe uzokwenzani yabona nje yeah okay
hayi siqhubeka siphuze elokho engcuma amathanga yabo thawu wazi wamuhle yazi wena ngendlela omuhle ngaze awufanele zonke iy'nsuku ngithi mina hawu bhuti yini kwenze njani nje namhlanje right phela njengenjwayelo okay athi bhuti hayi yonke into right hayi athi yena hawu awuyifuni imali ngithi mina hawu mfethu ngiyayifuna imali hawu kanti indaba athi yena hayi kuyomele ukuthi wenze something khona uzoyithola le mali ngithi mina hawu kumele ukuthi ngenze something ukuze ngizothola imali uthi hayi esikhathini samanje phela inikanikana kuyona ukunika nje just for free nje into yayilutho ithi mina hey angazi siqhubeke siphuze hayi bhuti abantu aqaleke la sengidakwe khona sengibona ukuthi angazi angikwazi ukwenza lutho ke manje hayi bhuti abantu Nkosi yami angithinte ngiyazama ukumvimba hayi shem hayi ngiyakutshela sisi angibambe yabona nje manje ukubamba ubhuti wakho usalele akukho ushawe blackout and mengibamba ngiyamtshela ukuthi akayiyeke lento ayenzayo yena akafuni ngiyamtshela ukuthi hayibo mfethu yeka lento ayenzayo ngizomtshela ubhuti wami uthi yena hayi akunendaba mina nobhuti wakho angimsabi hawu umsaba ubhuti wami hawu mfethu niyabangani best friend nisuka kude ndawona akuhlangani lokho yabo nje engithinte roughly so yabona nje imali kwagcina ulalile naye noma kagcina ngilalile naye ke nami ayikho sisinto engizoyenza imali njengoba usugcina usulalile naye balala naye kanye kaningi siswami so bengazi nokuthi ngizochaza kanjani ngithini ngimqale ngakephi bengazi nje Nkosi yami bengazi kubhlungu so manje njengoba usho kanjalo ukuthi usulana naye kaningi why udecide mhlawumbe ukukhuluma manje ukuthi ngiyayicabanga nje every time lento le ihlezi la emqondweni wami yabona nje bayaqhubeka bayahlekisana zonke izinto zi-right for bona mina akazi ubhuti wami ukuthi mina ngaphakathi ukuthi kwenzakalani empilweni yami bese ejwayele ukungibuza ukuthi sisi u-right manje bengasangibuzi bese ngingasenzi lutho nje manje nami angazi ukuthi ngenze njani manje ingakho ngize ngeza la ngazocela usizo lweni so usafika umngani kabhuti wakho noma bengazili ukuzophuza basafika kanjani ngisho ukuthi usamvakashela let's say emini nje mhlawumbe uthola ukuthi bachilile akuphuzwa on that day ngiyakamvakashele khona kodwa nje hayi njalo mhlawumbe beyosebenza lo msebenzi wabo ke bafike bahlala isikhathi esincane besathi hayi sister sengiyahamba isimina hayi okay hayi nginankinga bhudezo ngahamba because vele ngiyazi ukuthi usebenza kanjani noma ngingeke ngize ngichazeke kakhulu kodwa nje yes kodwa nje ngiyazi so umtshela ngobhuti wakho ngoba uthi uyasaba noma ngiyasaba sisukuthi nje ngenzakala nje inkinga nje ngoba kuyafana lo mfana ngilokho ngimtshela ngithi uzombophisa kuyafana nje still ngoba nje uyayiphumela nje uyangitshela ukuthi noma still noma futhi ngingambopha uzophuma nje kalula kanjalo ngoba ngiye ngibone ngisho nobhuti wami esengifonela ethi ngiboshiwe ngimbone sethi qhamuthi usuphambi ngomnyango so nami sukungekho sisinto engizoyenza so wena mhlawumbe awukazuzwe ngoba phela kuye kuthiwa mhlawumbe abangani uhamba nabo bagcina benza into eyodwa mhlawumbe awukazuzwe nobhuti wakho ukuthi mhlawumbe khona into enjalo asakayenza ngikaze ngizwe njalo ubhuti wami umuntu oright Nkosi yami umuntu othobekile uyamazi omunye umuntu angikholwele ekuthenini sengaze enze leyo nto leyo angikholelwa kuleyo nto kodwa njengoba phela sizobabiza njengamanje ngithi uyazi ukuthi ubhuti wakho angangakholwa mhlawumbe futhi akholwe angazi abuke naye ukuthi why uthulile emva isikhathi sidanga ungamtsheli ukuthi umngani wakho umngani wakhe umemvashela angikakwazi phela ungangikholwa cause phela uyigazi lami suka kude naye kakhulu sibaba umama oyedwa siyinto eyodwa so nje angekwazi nje kuvele nje akholwa omunye umuntu kunami no okay so wena uyinike ofisa ukuthi yenzakale njengamanje kubhuti wakho ngifuna ukuthi angazi ukuthi ngingathini siswami kodwa nje ngifuna ukuthi yonke into nje ibe right nalo athola isijeziso sakhe nje aboshwe naye lo yes ubhuti wakho naye yazi ukuthi kunonento ehamba kanje yes okay so right now ke kuzomela ukuthi ubhuti wakho simthole
ngabe ukhona vele la endlini ngaphakathi? Yebo, khona. Okay, so hamba-ke siyombheka, simbize, sikwazi ukuthi sikhulumisane naye, size ukuthi-ke yena yini engasayisho ngalolu daba lolu, ngoba sifanele siqale ripotele yena, ukuze sazi ukuthi kudilwa kanjani nalo muntu lo wenza ugango okanje. So wena empilweni manje wenzani? Ngiyabona nje ngidlela nje o-350 bami-ke. Ngibuye ngisize omunye umama akwamakhelwane-ke abuya athi angiyomuwashela iy'mpahla, yabona nje into ekanjalo. So awusafundi esikoleni? Ngisafundi. Suwaqeda? Sengaqede. Oh. Waqeda noma wayeka? Ngaqeda. Oh. Kungcono-ke pho waye ungabheki mhlampe indlela zokuthi ufunde noma mhlampe indlela zokuthi Bengenayo imali yokuqedelela ukuthi mhlampe ngihambe ngiyoma-university but amanye ama-college nama-university awayifuni imali. Iwona kunika izo-NSFAS. Kodwa hayi. Mhlampe nawe ukuthi ubhekelele kuyona, because I'm looking at you right now, judging by the look, mengikubuka ngathi usamncane, usanda kuqeda noma usasesikoleni nje kusho ukuthi usuqedile. So judging nje by the look, ngiyabona ukuthi kukhona ukuthi usamncane, so lisakhona ithemba, you can still go back there. Uyacabanga ukuthi nawe uzoyithola usukule nkinga because nawe vele uyaphuza amatshwala, involved lezi zinto abazenzayo, yonke lento le. Mhlampe uba umuntu oserese oyifundelayo ungegcina usuyithola kulesimo lesokusona. I'm not saying I'm blaming you, but ke nawe uyabona ukuthi ezinye izinto zenzeka ngoba nathi sithi ukuba careless, sibe budedengu. So manje ke mina my advice to you, umuntu wesifazane to umuntu wesifazane, women to women nje besikhuluma. So ukuthi nje just go back to school, ukwazi utholele umfundazwe, ukwazi esikoleni, ukwazi ukuthi nawe uphakamise ikhaya lakho njengoba usho ukuthi umuntu obamba there and there, even if umatric wakho awuphasanga kahle, but uyazi ukuthi usangayolungisa second chance ihlezi khona empilweni. Just try it, ubone ukuthi izokuthatha ikubeke phi leyo ndaba leyo ukuthi ukwazi ukuthi uye esikoleni uyofunda ke nawe. But ke right now sohamba sekubhuti wakho ungaze nje uqala ukhale. Okay. Sisabhuti wakho siyokhuluma naye. Siphinde sibingeleleke babukeli bayi-Black Live TV, njengoba nazi-ke sisakhona emagcekeni akoNgcobo. Mashiya macishe ngasho esinye isibongo, Nkosi yami ngasho Khrisani. Kodwa-ke njengoba nazi ukuthi size ngosisi obesibhalelile nangubhuti wakhe efisa uzothula udaba lakhe. Bhuti sekubingelele unjani? Yebo, sikhona njani sisi? Sikhona besibhale igama lami nguMamelo. Yes. Ngihamba with my team from Black Live TV. Nobhuti ongigadile la eduzane kwami. So usisi wakho kwasibhalela la, ngizoqale ngithanda ukwazi ukuthi ngaba wena ubani, nesimo senhlalo mhlambe nje la ekhaya ukuthi nihleli kanjani nosisi. Hayi. Igama mina nguSiyanda. Wakhona la kaNgcobo. Sisi ngicela mhlambe ngendlela mhlawumbe senena khuluma naye. Mhlambe uchazelile ukuthi akho umuntu la ekhaya. Oh, nhlala no. Sihlala sodwa, mina umuntu futhi obuye phante, ubuye sikwazi silale edlile ngaleyo ndlela nami ngikwazi ukuphanda ngayo. Angazi noma mhlambe khona kodwa nje ngicela ikona mhlambe ubufuna ukwazi. Okay, usisi wakho kahle kahle sekuwena ongathi ukuthi umbhekile. Na ngasho kanjalo ngoba naye khona umama wamakhelwane ubuye ambambisa amatoha amashela ingubo into enjalo. Okay. So ulokhunjana usisuke washo ukuthi nibuye nifike nabangani niphuze nje la ekhaya, nawe phela ukuthi nijabulise nani. So kuke kwenzeke vele lokho. Ya into enokwenzeka le. Kodwa ngikaze ngabona ukuthi mhlambe kuyinto eba nenkinga mhlambe egcineni ngoba sekuyikona ukuthi mhlambe ngiyamfonela nawe sisi ngitshela ukuthi ngiyeza nabangani bami mhlambe akapheka uphuthu siyeza nenyama noshadini. Ayihlalele mhlambe lapha ekamereni lakhe ke message ukhulula ku TV.
Okay. So lokho kokuphuza ekhaya nabangani bakho ucabanga mhlawumbe ukuthi kuyawulaza umuzi. Yabo. Ngoba lokho ngeke ngisho kanjalo ngoba nabantu akazi isikhathi singenelwe la ekhaya ukuqala lokho ngoba bayazi abantu bangihlonipha la endaweni ngoba bayazi ukuthi mangathiwa bangena la Bangaba nenkinga. ungaba nemthelelo ethize. Ngeke ngisho kanjalo ngoba nesikhathi sokulala sesigcine sakhe naye mawukuhlambe silale ngaleso sikhathi angiboni ukuthi kuyinkinga ngoba siyaphuza nabo akekho umuntu olala la ekhaya umuntu ayigudukela yena kwakhe. Abangani bakho labo usushibiza nabo yabathemba. Phela o-accuse labo o-accuse bami labo umacala vele abantu vele ngiphanda nabo vele abantu vele ngiphanda Alright, namba nonke nje scheme. abantu engazi ukuthi hayi showcase mangihleli nabo ngihleli nabantu vele yabo engazi ukuthi o-accuse sengiphile nabo iminyaka senze izinto nabo ngoba abantu vele ngiphanda nabo. So masiphandile siyabuya senze le nto esenzayo makukhona esikwenzayo silungise lokho sibuye siqhubeke empilo. So ungathiwani mase kuthiwa uzwa uma kungase kuthiwa nje uzwa kuthiwa khona ohlukumeza usisi wakho indlela thizeni. Ngeke ngenzeke lonto ngeke nabakwazi njengoba ngichazela masithi ukuthi njengoba ngiyade ngichazela akekho umuntu ongangena la ekhaya ngoba bayazi ukuthi yini imiphumela yakho nezokwenza kanjani. Okay. So into enenjalo ngoba phela umuntu ufuna ukuyigumbela into igodi ngoba phela into ewushowcase le. Why usiseke akasichazele udaba lakhe ekhulumeleni ukuthi indaba esibhalelile noma mina bese ngichazelile kodwa ke bethe angilekelele ngemphelezele size kwena sizothula lo daba so akakayikhulumele naye. Ukuthi nami ngiyayithuka ngoba sengibona ngamakhamera kodwa ke ngakhuluma yena sizwe ukuthi sibonga ukusihlonipha nje namakhamera kodwa ke akayikuthulele yena udaba lakhe ukuthi kwenzakalani. Bhutiza into edalothi ngize ngifike namakhamera kanjena and ngazi singayiqala ngakephi le ndaba because ngiyasaba. yini usaba ukuyikhuluma ngoba uyazi ukuthi ayikho into engenzeka. Kunomngane wakho la lo mngane wakho lona Bhutiza ebethi wena if ushawe i-blackout niniphuzile lana angilokhuzi. Wenzani khuluma wenzani Umntwana nami ngaka ubalo Sandile ngeke ayenze lento Sandile uneshoya lento eshoya leyo nto mhlawumbe senze for isikhathi singanani na uthuleleni sonke lesikhathi lo muntu ngimthatha ngimfaka la endlini nawe uyabona uyathula kodwa still ebengisabisa Bhutiza nami sabisa ngani ngoba uyazi ukuthi ngiyakwenza lutho bengimtshela ethi ngihlezi ngitshena nawe ngithi mina vele umuntu ophethe labantu yini ozoyisaba ke pho manje bafanele ngenze njani because bengisabisa nokuthi uzongibulala angilahlelele kude so mina bengizothini Imake before sifona Sandile. Sandile. I'm sorry. Imaphela wo. Cha lo Sandile lo ngeke afike la emasoni. Sorry baba, salungeka mfethu. Salungeka mfethu. Cha phela sisakhuluma eqala. Cha ngithi nangu uyathanda. Ningalo. Cha uyathanda nangu uyathanda nje manje. Kulungile bafo hlala phansi. Hlala phansi. Sit down. Hayi ngamandla. Cha emasisi wena siswama ngathi wena usisi wakho wena ungathini? Phela ngadinwa phela kunendlela phela yokukhuluma izinto ngendlela e-right. Okay mhlambe ngokwenu kwesiswameni ubucabanga ukuthi senziwe njani ke leyo? Kufanele imlinde aqala achaza aqede ngoba manje iyona into kade sabu sengiyabo manje sengiya-understand ukuthi why kade sabu. Cha nawe uyangicasula ukuthi indaba sonke lesikhathi angangitsheni. Uthuleleni uyabona ngiletha abantu la ngithi mina kuzojatshulwa yena uyazi kodwa ukuthi lo muntu uyamhlukumeza. Azi kahle ukuthi angifuni lutho la ukuthi kwenzeke la. Yeah. Kodwa ke untombazane ushilo ukuthi ubhuti wakhe angeke ngiqondise inkulumo ukuthi umngani ulala naye and akaqalanga kanye kabili bese kuyinto aseyijwayele ukuyenza hayi ukuthi usekafuna ukulala ngisisi.
So uthi ulala naye nje amsabise ukuthi uzombulala, amsabise nanokuthi noma ngaye emaphoyiseni vele ningathi nike nivakashele vele ngakhona Sana khona lapha imini usuke emsiza ngaleyo nto. Imini umsiza ngazo zonke lezi zinto. Njengoba esuke esabisa yena ukuthi uzokwenza zonke lezi zinto. Uyazi ukuthi imini umuntu emsiza ngaleyo nto. Ngoba umdletshe uyena umuntu okhuluma nami. Imini umuntu okhuluma nomdletshe yena akanayo access okhuluma nomdletshe. Manje mase kwazi ukukhuluma ukuthi azosabisa iswami amtshena ukuthi ufuna ukulala nawe uma ukuthi kanjani uzombulala. So ngiyakubona njengamanje uthi hayi nawe amaphapha phezulu. Ngoba ngisho ngathiwa manje okay sithi sithatha ngale ndlela ke leyo ukuthi siyayilungisa yobulungiswa lekuthiwa babenzeke. Sifuna ukombopha. Ngeke azaboshwe. Ngoba naye useyakwazi ukukhuluma nomdletshe. And umdletshe uyena umuntu wamfaka kimi, uyena umuntu wamazisa naye. Wena owamazisa nomdletshe uthi wena une-access. Manje so angiyiboni mina enye indlela engayilungisa ngayo lento ngaphandle ukuthi yena abona azi ukuthi mayidlalele ngala egcekeni khona izinto ekufanele zenzeke gcineni. So okay simisa kanjani ke singaye emaphoyiseni? Mina ngokwami angidinga amaphoyisa. Ngokwami ngidinga amaphoyisa. But phela uma uyithathela umthetho ngezandla uzoboshwa noma nawe ungasulimala ngithi uyazi. Lokho izinto esisebenza ngazo sidila nazo siyazazi zonke lezi. Mina kodwa bengingathanda Siyazazi ukuthi umlimazi. Cha mina bengifuna nje ukuthi athole. No, uyamthanda. Shoot phela indaba ukuthi ngamlimazi uyamthanda phela shoot nawe. Uyayithanda ukuthi uzokhulume kanjalo cause lento angani noma yenzeke kuwena noma yenzeke kumina ngoba ngiyakuchazela ukuthi angithandi ukuthi kulimale umuntu cause uba uzoboshwa. Angeke uzuboshwe yini wena? Angeke uzuboshwe. Uyathanda ukuthi ngilahlekelwe uwena, ngalahlekelwe abazali bami. Kufanele futhi ngiphinde futhi ngilahlekelwe nawe wena. Okay, ngiyakuzwa siswami lokho, ngiyakuzwa. Manje wena uthi ngenze njani ke lento? Ngoba phela mina ngeke lo muntu nje ungenza isithembu. Asidedele abantu bomthetho Nkosi yami. Uyazi ukhona umdletshe. Phela nalowo mdletshe uzoreport ngoba wena usuyamazi. Siswami yazi umdletshe khona indlela unaba abantu vele azofika akhokhe kubona yonke leyo nto iphele. Ya kodwa phela ngithi uzobeboshiwe nosisi wakhe athola usizo yakoma social work aqhubeke nesikole ahambe uza kwazi usafunde ngoba naye ngimtshela ukuthi mina sekuthiwa ngiphatha kanzima kanjani ukuthi ukuze ukwazi ukuhambisana. Uyazi ngiphatha kanzima angifuni umuntu ongena la egcekeni afika azenzele izinto. Uyazi naye manje mase ezongitshela ukuthi umuntu engihamba naye injani le nto leyo nto ngilindele mhlambe kwabantu abayizisa zami. Hayi umuntu engihamba naye. Ngiyakuzwa. Yabo. So lo muntu lo kuyafana yena ngayisho leyo nto ukuthi okay ufuna silungise ngamaphoyisa. Nani. Into engeke yenzeke leyo. Yeah. Ngeke yenzeke leyo nto. Ngeke yenzeke. Mina ngizoyilungisa lento yena uyashwa kasho kuyafana. Yeah, thina ke no Ntombazane indlela ebesibona ukuthi lungiswe ngayo ukuthi amaphoyisa nama social work nokuthi usisi ufisa ukuthi athole isikole ayoqhubeka nezifundo zakhe njengoba aphasa wagcina sehlele ekhaya. Yabo lokho siswami uyazi na hle sikhuluma okwama social work ngakwenza nani nezikole nakonke lokho akwenze qhubeka. Kodwa lokho kwalomfethu lo iyona into eyinkinga leyo. Ngoba as long yena mayisakhona la ngoba uzofuna ukuthi lento mayisayazi ukuthi ngiyayazi uzofuna ukuthi igoqo lento afuna unginika inyuka thizeni angigoqe ngenyuka kanti manje sinekhodi njengama-arts ukuthi okay la awudala manje yena usedala ngawo ngongali ukuthi into engayifundela ukuthi ngimashana yabo. Hayi mina ngiyakuzwa kodwa ke manje kodwa ingayisho kuyena ngoba nje ekwazile ukuthi anilale ngizomnika isikhathi mina ukuthi lento mayingalungi ngendlela yakhe ngilungise ngendlela yami. No. Hayi kungcono ukuthi uhloniphe lokho njengoba esho nayo sisi wakho ukuthi akudedele abantu bomthetho nendlela okuyiyona kwenziwe ngayo ngoba manje usesaba ukuthi alahlekelwe wena ngoba uzolimaza umdletshe uboshwe noma mhlawumbe uthi uyomlimaza ngokungamandla akho avele kube yena ubani usandile ngisazi usandile nomdletshe phela semba umdletshe uphoyisa uthi uyolimaza usandile loyo afike abe nenkinga so uthi wena uyazi na ngeke azadlalele mina azacabanga. Uyabo. So usisi wakho asike senze ngalendlela yena acabanga ukuthi i-right ngayo. Yeah, izongculisa. Isikhathi ngizomupha sona. Yeah, mupha isikhathi nje sincane. Sizameze Black Live TV. Uyazi ngifuna lutho ngayo. Uyazi ngifuna lutho ngayo ngisenayo. Akekho umuntu enginayo.
manje mangizozwa leyo nto ngayi kumina ifika ngenye indlela Yeah. ukuthi manje futhi kunabantu ababuka ngelinye ihlo ngali mina ngila nabo. Yeah, kodwa usisiyena vele usamncane aphinde esikoleni. Kwahlambe uba bese-rest bengeyenzeki lento. Yabo, engekho emagcekeni. So, asike silungiseke as iBlack Life TV imbukeli nawe khona lapha ekhaya. Mekhona indlela mhlawumbe ubona ukuthi ngasizakala ngayo noma ufisa ukufaka umbono wakho, ucommente nje kuyona i-comment section yethu la fika emaphithelweni ohlelo lethu njengoba esesidedelile ubhuti ukuthi naye-ke sikwazi ukuthi sikhulume nama-social worker namaphoyisa ukuze sixazulule udaba. Lithanda ukuba nzinyana-ke ngoba usazombona ubhuti usandile ukuthi kwezowenzakalani angisazi. Kodwa mina wami umsebenzi njengamanje nguqedile phakathi kwabo babili. Asazi indaba yakhe noSandile ukuthi wenzakalani ngoba hayi ngampela akukho mnandi ukuthi umngani wakho akuhambele ngemuva, especially to umuntu ozalwa naye. See you next time isiqephu esilandelayo. It's the Black Life TV.